Okay guys, ngifuna ukuzama uku-check-a le ndaba edlamleni kuthiwa libhalwe uSipho ukuthi usuku oluhle lesibhala uBheki OBBE. Ifoni ngokomthetho uma walibhala igama before njengokuthi Bheki ubhala uBBE, ukuthi uma uqala ubhala uB bese liyaqhamuka lelo gama lo-BBE elimele ukuthi Bheki, bese upress u-int noma uqhubekela kwenye indawo lizoyingenela lona ngoba vele sekade walibhala before. But uma wabhala uBheki OBABY, uma uqala ngoB kuzoqhamuka wona igama leli walibhala kuqhamuka lona lesinje kwaku-G kuqhamuka uGoody ngoba vele wawubhala uGoody, yabo. Uma futhi uqala ngo-G kuqhamuka uGoody lona OGD mawubhala mawuzubhala uGoody OGD ngeke uqhamuka uGoody OGWOD, okusho ukuthi indlamlenze yake yabhala igama lethi Bheki. Mhlawumbe lelibhalela lelo BBE, mhlawumbe yabhalela umuntu wakhe, kungaba intombi yakhe noma kungaba umfazi wakhe mhlawumbe. But uma engaze ubhale uBBE wabhala uBheki lo BABY, bungeke uyiqhamukele uBBE uma eqala ngegama elithi B, lokho qhamuka uBheki lo muntu, okusho uma ukuthi beqala ukubhala igama elithi Bheki walibhala as BBE, okusho ukuthi beqala ubhale yena ngesandla kanje aliqhamukelanga. But iyona ndlela engiyazi ngayo ngefoni lokho kuthiwa i-prediction, abanye babiza nge-dictionary, ukuthi uma uqala igama ngo-G liqhamukele lona walibhala. Uma kuwukuthi awuzubhala lelo gama liqhamuka igama leli-normal, but uBBE uqhamuka uma uqale ngo-B ukuthi awukwazi ukubhala, uzoqhamuka ukuthi awuwubhala uBBE. Yilokho mina ngikunothisa ngefoni lokho kuthiwa i-prediction, yilokho ngikwazi.